Ayo, boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimanti umabuya ubambolunye uhlase podla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Funa ukwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendele bobo. Shi popo. Shi. Please, Baba, please. Oh, shilala, salala, boboboshi. Oh, shilo, salala, boboboshi. Hey, yo, guys, I've got good news for you. On the 27th of December, I'm inviting you Ekaslami Bafethu King Indlovu Music Festival. Come join me in Ngikushayise King Indlovu Tour Experience by King Ginger, where I'll be taking you to all the best places around King Indlovu. Make sure that you buy yourself for tickets, go to my page, check the poster, ufonele number, uthenge ithicket lakho ngoba iKing Indlovu Tour Experience ifikile bafethu. Ngizobe ngimshayisa ama boat cruise, ngimshayisa ama quad bike, ngimshayisa ama zip line ngoba uyangazi I can do it. My name is King Ginger. I'm the one for King Indlovu. King Indlovu is for me. Konje abantu abaningi abayazi King Indlovu. Ngibuye ngikhohlwe. The whole world, I'm inviting you. Woze King simntanami. Ziyakhala, it's Bebele King. Welcome. Welcome. Ngicabanga ukuthi kumele uze King Indlovu manje. Shendele bobo. Chris. Uze King Indlovu. Shendele bobo. Siyamshiya uma-era. Siyamshiya uli. Somponela mase sifuna upetrol. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Ngiyabonga ukuthi usungijimisa into eziningi. So manje yabo nje futhi yabolo yabo nje mfethu ngifuna si-implement le style esisha. Sikashayike. Lo mawukuthi uyacooperate fanele simshake noma icooperate shake le cooperate ukuthi ukuyithatha le nto yakho ukuthi acooperate ku December December yacooperate Burami ninjani mfethu man ngiyanibona yazi kade nginibone nikhamba ngala nisuka ngalana yini eNgwenya Hills. Sure brother. Oh showcase. Yazi mfethu le ndawo bayishintshe manje njengoba seyibizwa ngokuthi lokhuzana nje. Oh lokhuzana hill what but kahle yona yakangwenya mfethu. Niyaphila kodwa my brother man ngihambe ngibuza lana mfethu abantu mfethu wena sisubayika Asante gama. Asante my brother. Sibusiso. Sibusiso mabura asingame emgaqweni sivele siyimile ngalana bafethu. Ningadini man mabura mfethu. Ngihambe ngibuza lana mfethu. Ngila umthetho wami. Ngihambe ngibuza la mfethu. Wena mabura noma mazinyathandana? Siyathandana bhuti. Awu showcase. Sure mfethu ngicela ungidedele nje nginibuze mfethu imibuzo. Wena sisere konje uthe ikama? Ngithenga wasanda. Asante. Ungathini oyithandayo ngosibuko? Yo, umuntu wami ndo. Umuntu wakho ne? Ngithanda ukufa. Mfethu, sumthanda into ebuhlungu kanje. Ukuthi sesiqhubile nje iminyaka eminingi. Senithandana isikhathi eside. Hayi kakhulu. Manje usungaze umthande mfethu into ebuhlungu kanje. Ngabulala umuntu mfethu. Ngaye. Ngabulala umuntu. Awu showcase. So wena maburu ungathini mfethu oyithandayo ngomuntu okuthanda ukufa? Ngithanda ismile Showcase. nempatho yakhe. Awu njalo. So mfethu njengoba nje lokho ngithandana mfethu ingane bese ninayo. Cha besingakabi nayo. Oh ulikhufuza nini budget. Oh yeah. Hayi Sendleleni. Yeah. Awu mama usuzoba ubreaki. Breaki. So uzompha abantwana bangaki? Otheke mfuna ama twins. Oh. Nge twins. Hoyibo.
kanti ama-twins avela afunwe nje mase yatholakala we-twin so usola Hayi bheka lompathela nje lo. yeah inzalo yama-twin iscramble egg Uyazi. Best of both. best of both nje yamthanda ne Angithanda ukufa. showcase vez my brother I want to know from you in a scale of 100 ungathi uma isystem themba kangakanani 99.9. nice one dog I respect 99.9%. wena mfethu usithemba kangakanani 100%. njayami 110 kahle. awuthi yami Hey. hayi man ukhona yini omunye umuntu othandana naye ngaphandle kasisi konje uthi uba isisi asana Akekho the brother uyephela uyazi naye ukuthi uyephela. Sishandwa sami. sister wena ukhona in a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani Yo. Shit 110%. 110 10 nginikeze nje for bonus. for bonus wena usithemba kangakanani 100%. 100%. Yeah. Ukhona umuntu othandana naye mhlambe ngaphandle ka my brother. Cha. Akekho yena yedwa ne? Uyamthanda ne? Kakhulu. Cela umubi yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Ngithanda baby. Thanda baby. Thanda baby, all right? Awuthiyami. Danko. Last chance. Ikhona into ofuna ukuyixolisela nje owakwayenza mhlambe emfitakalweni and then wangasithola isikhathi. Hayi next wena puthe mina 100%. Ne? Hayi. Angidlali. Sister, ikhona into ofuna ukuyixolisela ku my brother. Mhlambe Ngicabanga ukuthi khona. mhlambe iphuthu wakwalenza into wakhohlwa ukuthi I'm sorry mama Cha. ayikho Alikho. shosho Sho alikho. emthanda Kakhulu yo. lalelani kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test loyalty test uthi bayishintshana ngamafoni for 60 seconds angithi wena my sister uthi uyamthemba my brother yeah nawe sibusisa ngithi uyamthemba wasanda Kakhulu. yeah so shintshana ngamafoni for 60 seconds ukuze sibone ukuthi ngempela lento enishoyo iqiniso yena ngithi wena sibusisa unankinga ngoba ufihli lutho Anginankinga puthe. ngoba ufihli lutho angithi Sure, but- nawe asanda ngoba ufihli lutho angithi sondela welcome sondelani bafethu abanankinga ngicela ungifaka lapha nendawo awuthami ubunginika ifoni yakhe ngithi awunankinga na awuthami showcase ubuyinika mina nawe asanda ngoba unankinga isheshe let indaba asanda indaba manje Cha sidethu ngiyazibuza amafoni yapi? kanjani manje angithi uvumile Ngivumile ukuvuma yebo. yeah so awunankinga ngithi Okay. angithi awufihli lutho ngibuzela ngithi ngathi konke into ofuna ukuqolisela wathi ayikho okay so qala ifoni yakho my brother sibuya Wala ke brother. ngicela ngivule sorry ngicela ngivulela foni kaMabura Mayibura ngicela uyilande uze ngapha nje kancane nje yami stare boss okay was sister ngibhekisa WhatsApp lapha awuyazi into phone na WhatsApp yeah okay mase ngithi type uzotype la ku search makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye izifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe yize izobe idliwa usubusisi yangizithi ngithini Okay. showcase all right guys my name is King Ginger Cream de la Cream ngintwana nje yase King Indlovu kodwa ekukhuliswe ngendlela right yokuthi abantu abajolayo kumele bajolelane type lapho uthi I love you Mabura unokusho vele inganeni ukuthi I love you noma mhlambe usho ngenye indlela Ngimtshela yena kuphela abanye abayazi ukuthi hayi. so na uthama bakushayela ini lempethu amanye amantombazane nje ubuye Abayangishela but ke manje ngothi ngiyazi ukuthi nginomuntu sure yonke focus yeah Akuveli lutho Peter. akuveli lutho cela ungidilithele lapha mangaveli lutho cela ungithayphela uthi ngiyakuthanda ngiyakuzwa mina sibuve uyazi. so sibungishe kasi mfethu wena nje Bayazi ukuthi akekho omunye. Still akuveli lutho Peter. cela ungidilithele seswami lapha ungithayphela uthi sex awunokuyicela sex kuyo mamazi Uyazi ukudla kwami angikuceli. sure Angikuceli, kumele kucela omunye umuntu. kanti lana kuvelani mfethu awudelete mfethu awusifaka ukuthi I miss you ufake heart red awuthi yami indaba ukho inactive kangako kulezi zinto zama social media Angi-active wena the brother is marinate nje ukuthi angiposta kakhulu ini but ku WhatsApp abekho abantu oringa nabo samlibe vele ngiringa nomama wami nobaba wami nama cousins naye. Lutho. cela ungidilithele lapho utype uthi money
sibone ukuthi iziphi ifebe aziphi imali. Yeah, yazi why ngisebenzisa legama lesifebe awuthami. It's because whoever ozongena kwi relationship yabantu ababili abathandanayo owesithathu cha uyisifebe kumina. Awusuke So samosha sekomosha. Yeah. Hayi akho lutho mntwana. Yeah, ungasho na ukuthi ayazikho. Yabona umuthanda. Yabona. Akhulume Yeah, ngiyabona. Type lapho to come outside. So uyawudlala uFacebook. Facebook ngiyadlala futhi. Sure. Instagram? Ngiyidlala kakhulu. Kakhulu. Instagram cha. Cha. Okay. Awuveli. I like none phumela was now lo Facebook. Yabona la lo search uzobhala lento engizokutshela yona mayithi no results la ungitshele makuvela ama message angafundiwe ungitshele futhi ngoba uzobe ngekho interested. Type uthi I love you fake neheart ebomvu ukulisebenzise leli lika Queen mfethu leli I love you noma wena umuntu oyithandela ukusebenzisela kaMakeba. Cha yena ngiyamsebenzisa I love you. Obani manje lo? Alo mntana kithi loyo. Awu umntana kimi seyavela nje vele. Umntana kithi. Ubani igama lakhe? Ubani igama lamntana kimi? Nolthando. Nolthando waka Mhlanga. Walo Mhlanga umntana kini umhlanga wena from nomhlanga. Cha mina ngiyena uMhlanga umntana kithi we cousin. Yo. Cousin Sibusiso. Yebo. Sibusiso wena Ubusiso. Mina ngithi cousin yami le. Ngicela size bhuti wami iyahlangana lento ayikhuluma. Mafethu ukazini wakho kanjani indaba wena ku Facebook kuvele wazi ukuthi kuzovela bani wena naye khambani? Akhambi next like umuntu nje sihlosi ngaleyo ndlela leyo ukuthi sijwayele ukukhiphana lawo magama ukuthi I love you yabo into nje kanjalo hayi kodwa hayi So love yaba cousin. So na awuthamba why cousin yakho ungenayo inamba yayo ungakhulumi la ku WhatsApp ukwazi ukuyibhalela ku lokhuzana ku Facebook uthi I love you. Ifone entsha lena wena bhuti ngisanda kuyithola manje recently so ama So wena no cousin wakho niyathandana emthethweni? kahle kodwa sithandana lokhu okumndeni. Eish. So lento nasemndenini bayazi ukuthi wena no cousin wakho niyathandana komndeni. Ikhona nje ya ibizwani ke ngangitshela lento ongitshela yona ibizwani. Nithandana ngokumndeni. But cousin wakhe womndeni. Womndeni bhuti wami yangizwa kahle. It's a very close relative. Yeah. And abanawo amanamba akhe umbhalele ku Facebook. Cela ucheck i-date ukuthi yanini mhlawumbe intendani yanini le. Into yakudala futhi leyo yo. Into ya 2024 ngoJune. Esenthandana lapho. Dala sesina first sena nalomuntu. Ha. Ekade uyiququda lengane dog. Hayi ayikho yonke le nto le njengoba ngisho it's a close. No ngisho unina kade nisipusha. Hayi kana umuntu wami lona ngiyamthanda. Sure. Ma ngeke ngidlala ngenye. Njengoba ngisho cousin yami le. Cousin yakhe sister. Nike mfethu phone yakhe. Uyazi na. Cousin yakhe. Sister kade udlani. Ama snacks. Why izandla izibomvu izandla zakhe. Ibo. Ama snacks. Ngicela ungivulela mfethu ayibo. Ukuphila. Kuphi? Ngishana nomuntu Ngisho. Ikawadi nje. Awusawadla ama-snacks na WhatsApp awuthemba. Yabona. Uyashesha kule phone. Ila amafoni avela display. Ila waqeda ugesi. Ila qeda ugesi wonke mase ngithatha uzothatha la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye izinja la ungitshele ngoba leyo mgogo leyo iyona ezobidla umuntu wakhe angifeel ukuthi ngithini mabura mfethu. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream intwana nje yase King Idlove bafethu. We are on WhatsApp right now when we are about to tap that Chandis. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Khuluma sister singaze siyibonela. Khuluma kwenzalani? Right bakushelwe nabanye bafana bangitshela bhuti wami. wena uthini awujoli namuntu Ngisho lutho. Ubani umusa? nakho akampofu mchekele yena akampofu yini lo musa Ngiyachaza. Yellow bone. Afase usho ukuthi uthanda abantu abakhanyayo. angisazi Beba ithi chazela. Uchazani yini uzoyichaza?
yini uzoyichaza Musa Bebami mamela baby. awu Ubani umusa emameleni? It's Like you understand ne khona lento le kuthiwa like kuma couples. Umuntu akude nje. Niyathanda hayi sister. Ngicela ku Facebook like Hayibo. ufuna ama Ulenqoqobane le uyithathaphi le ngwekwe? aphele mani wena uyamara wena Facebook. So wasujola naye. So ungazuchithe nomuntu omthole ku Facebook wena. the way ungangifili ngakhona Saxoxa nje just Type uthi sex lapho siyazi sex lo. Sibusiso mamela. Amameleni sibusiso. Sibusiso angayenzi lento le. Enzeni? Ungenza kanje mina. Enze njani? Futhi angathi wena uzosicabanisa nje. shutwana kahle kahle ulibela ujola nami ngapha ubhizi nanomusa same time Shit. sonke lesikhathi Beba ngicela ungimamele. sonke lesikhathi Utami. Why ungifaka ngithulele? Ngicela usiphe nje i-chance ukuthi nje kancane. Beka ngicela kumamela. bheka yazi okuyikho ne kushiyana umusa wakho ba Utami. Yini? Shiyana Yazi ngithule mfethu. qhubeke naye Wala usuka khona qhubeke naye so Khuluma nomuntu wakho. qhubeke nomusa wakho nami Beka ungayenzi kanjani. hayi Enze njani? Enze njani? Ethe Wesibu wozalana. Wesibu wozala mina ngitshela. Lo samfundi lo angithi. samfuni Ya kwensilima. awubheka Ya, kwensilima. yele 4 years ngijola naye kanti ngapha ubhizi nomusa Yini lengaka lo mfana nayo ususisa ngenayo? Ufunani wena kulomfana? Ufunani? Angifuni lutho. Manje yini ekuhlanganisa nalomfana? Yini ujolu? khuluma awusakhulumeki Angithi ngikubuzile ngathi Mara mina ngithanda wena. manje uma ngithanda umusa ufunani umusa kuma sex and what not yeah, funani umusa funani. Wazini ngale yonto? Bebe ngiyacela. Wena Kumele sicabanise. ubani wena ungavumela wena ungathanda wena uba Xabanisayo umusa umuntu osixabanisayo nangu la umusa wena ungathanda wena ukuthi wena ungathanda ukuthi kufike enye intombazane ivula uzipho kaSibusiso idalele ngevolovolo. Pho wena umnikelani lo mfana lona igolide lakho? khekhe hayi Bebe kasangicela sangemuphe. Asikwazi lokho. Simfonele futhi lo asimfonele lembube yakho futhi sizwe ukuthi ngiyathanda Okay konke ngiyaxolisa babe. Ngiyaxolisa babe wami. mina ngicela uqhubeke naye umusa wakho nami nje uqhubeka nabanye yeah. isingali Vele nawe nabo abanye bubafihlile. abakhona futhi ukuthi nje bengimhlonipha ngaleyo ndlela kodwa manje nakho ke Akasafuni. Ukhumbule phela ukhuluma nje ngoba nisathanda. nami ngibaveze Yeah. Bebe manje ngiyaxolisa like ngiyaqonqolele tu. polisa kumusa Yeah. Awusamfuni neBra. asengikrende mina le Enza brother kahle. angikrende Nene phone yakhe futhi lo. ngicela Yini ucelani? Yini awumesibudu ucelani? Last chance. Ilast chance yani. Ukuthi siphinde sizame futhi. Why kanti ubuyenza wena leyo nto? Why umntwana yini le kwenza ukuthi wena mfethu uzuthatha i-decision yokuthi udedele ikhekhe likabafo kwezinye insumango? awukho satisfied Ngisatisfied babe wami. Manje yini? funani kumusa Angizazi nami babe wami yasi. Qinisile hayi la kulokhu ngiyakholwa. Yabo leyo answer ke leyo. Ngiyayikholwa ke leyo ukuthi awuzazi. manje ungazazi ngicela uyozazi Uyosola. nami uzobuya kimi mhlazane Ungenza so babe wami. Kufanele kwenze njani? After 4 years. Wena umenze njani? 4 years. Wena umenze njani ulele ngomqolo lapha kumusa? ngithi siyasamwe khona manje sesisoya kanjani siqhubeke ngeke Uyakhumbula isithembiso sathini? We don't live, we fix. Manje na awuthema uzoyilungisa noma sebemlalise ngomqolo? hey bona kunzima bhuti ayingeke Wakhala. hayi makahambe ayingeke Laphuma walibamba. hayi Walibuyisela yena. akaye ayolibuyisela futhi Ya. hayi Umuntu onje hayi. xolela kanjani umuntu onjalo? iyangigulisa nale Lo December unandoda sisi. Yabo kulokhu nizobhodla indlala. Nizobhodla. hayi ngiyatheka Ya, uzokhuluphala kulo December sibuda. awu ngathi yawu Ya. ha Ya sibufe. musa Ngitshela ogcina mfethu lo uthi asamfuni musu uyahamba na brother. asanda Sure. ebesiye behlangane ngakho phelile Hamba. qhubekele phambili nami ngizobona Usirasi. Oh, inkosazana asambe mabura. qhubekela nkosi Showcase. Show my sister. Uzomthola kumuntu ongconywana yezwa. Futhi Ngathi ngayenzeka la kuwe. yenzeke kuba Wena. Oyibo, angithola joli mina. Oh. Naye lo Sibusiso wakho wazi uThembe.
lu wiki ke ibi wiki le relationship ngisola ukuthi kodwa mina usibube sengasayithandi lengane ungamthanda kanjani umuntu okuncisha ama chips bese bangasathandani akafuni nanokuthi ngifone uGary shuthi uyazi ukuthi vele ulala ngomqolo lo December mantombazane nizonya indlala niyezwa nizonya indlala I'm here ngisihlukanisa nje boys keke kulokhu ngiyalivala strike elikheke sistrikela umjoli strike ngicela nje kule Friday welcome yazi ngicabangani ngoba yenzekile le yabesimame kulaba phephula usuku lwabo lwaba impumelelo mfowethu yabo cha asicele nathi isiteleka somjolo yabo i-shutdown nje uvale umzansi sinqobe siphume nje thina sibasingili nje sambe ngimi leader yabo ya siphume nje sambe silokhu sithi nje phansi ngomjolo ntambama ngibuyele endlini ngifica ukudla vele sekuphekiwe ngishaye nekhofi take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake